Phakathi kwabantu abashonile kule ngozi khona abesifazana abayisithupha, abesilisa ababili kanye nengane eneminyaka emine. Leli bhasi belithwele amalungu ebandla labapostoli abayishumi in Trinity abebebuya enkonzweni eRichards Bay. Uma ngithola lo mbiko ebusuku izolo ngibuya eNquthu, ngiphatheke kabi ngokulahlekelwa ngamalunga ebandla lethu ngendlela alahleke ngayo. Asikufisi lokukwenzeka emndenini yabo bonke labo abathe balahlekelwa izihlobo zabo nabathandiweyo babo. Sifisela induduzo enkulu egameni lenkonzo yonkana yebandla labapostoli abayishumi. Kubikwa ukuthi leli bhasi liqhunyelwe yisondo laphaphalaza layokhalakathela esihosheni. Udriver uyaphila yena usesibhedlela, so noma elimele kodwa usesibhedlela, siyamonithwa isimo sakhe. Asisho ukuthi ke udaba lendawo nje selideclareriwe njengendaba isehlakalo ingozi eyenzekile mase kuba kuthiwa i-crime scene ngokolimi lasemzini. So kusho ukuthi udaba amaphoyisa alibheka, u-RTI usuke ezolibheka. Ibhasi milisuke libe involved ku-accident noma ngabe sonke nje isithuthi siyasilandela sisibheke sis-investigate ukuthi beyikhona ni-permit, beyiserviswe nini ibhasi, udriver yena unayo i-PRDP. Sonke lezo zinto ziyazilandela, so at the right time so bese siyaziveza. Umnyango wezokuthutha esifundazweni uzolekelela imindeni elahlekelwe ngokwelulekwa ngokwengqondo. Njengosiko esilenzayo-ke siyaye sibalekelele, sihamba nompostoli uMpungoso, sihamba ne-ambassador yethu Baba Msweli, siyazivizitha zonke iy'hlobo. Uma kwenzeka isimo esinje kwakhona abantu abadlulayo emhlabeni, siyaye senze sure ukuthi sibanikeza ne-counselling service. Ikhona-ke i-psychologist uMiss Nyawosi uyayiduduza imindeni ngoba abanye abakwazi ukwamukela. Abanye basuke bezositshela ukuthi hayi akwenzekanga kumfowethu noma kudadewethu noma kumalume noma kumawami, so kufanele ukhulume nabo mase bekwamukela futhi nakhona kufanele ukuthi impilo iqhubeka kanjani yaphambili. Le ngozi yenzeka nje umnyango wezokuthutha esifundazweni uphothula amalungiselelo okwethulwa komkhankaso wezokuphepha emgwaqweni ngamaholide ePhasika. So sizoba khona nezivimba mgwaqo ezinkulu nelonke soyenzwa la u-RTI uzobe khona on the ground, u-RTMC, u-SAPS and other services ukuzokwenza sure ukuthi isimo sakhona siyasilungisa. Ngomfumfu nyakenye kuwona lo mgwaqo N2 eMandeni kwashona abantu abayisishiyagalombili khathi imoto yohlobo lwe-Avanza ishayisana amahlanze neloli. Umshayeli weloli yena wasinda kule ngozi.